Balingani, mabhungu namatshitshi, nguSpooky N isiZulu lona okhulumayo. Namhlanje ngifuna sidingide umbhalo wobuciko onesihloko esithi bahlukumezekile behlakaniphelana nje, obhalwe ngu-L Molefe. Ngizothanda ukuba sidingide isakhiwo. Siyini isakhiwo? Isakhiwo yindaba kusukela ekuqaleni iye maphakathi nendawo ize iyofika ekugcineni. Balingani bami nani bafundi, ingakho nje uma siphendula umbuzo omude siyaye sithi isakhiwo sithinta okuthathu, okuyisethulo, umzimba nesiphetho. Sesiyabona, isethulo isekuqaleni kwendaba, kanti umzimba imaphakathi nayo bese kuthi isiphetho-ke isekugcineni noma emaphethelweni endaba. Simayelana nani isethulo? Isethulo naso sithinta okuthathu. Siqalisa ngomlingiswa osemqoka nenkinga abhekene nayo. Okwesibili, isisusa sodweshu. Okwesithathu, isizinda. Ubani-ke lowo mlingiswa osemqoka, omkhulu ovelele okukhulunywa ngaye? Inkinga yiphi abhekene nayo? UVelevele umlingiswa osemqoka kule ndaba yethu. Inkinga abhekene nayo yilena, intombi yakhe u-Ezile ayihambisani necebo lakhe. Yena ufuna bahambe ijuba likaNowa baqonde eNigeria bayoqala impilo entsha kabusha kanti u-Ezile uthi makubuyelwe eMgungundlovu kwazise abantu abaningi ababekade beboshiwe bephuma sebengabanye oshuni, sebelungisiwe belindelwe ukuphila impilo engenabugebengu. Isisusa sodweshu yisimo, uVelevele ungqubuzana nesimo, akazi noma uyokwamukeleka yini eMbali eMgungundlovu. UVelevele akanayo imali, uthi akuthi umuntu uma esephumile ejele imali igijime iyogcwala ezikhwameni zakhe lowo muntu. Uthi uma usuphumile ejele imali iyinkinga ngaso sonke isikhathi. Uthi ayiyi nakubafundisi imbala yize bona beshumayela yena kanye uNkulunkulu, kunguyena owadala imali. Ingxenye yesithathu isizinda, naso sithinta okuthathu, indawo, isikhathi nesimo senhlalo. Indawo, u-Ezile noVelevele basesitolo basedolobheni elibizwa ngokuthi i-Bloemfontein. Isikhathi samanje, sekunezitolo, kunamadolobha. Idolobha leli i-Bloemfontein libizwa ngegama eliyisiLungu. Kunamajele. Isimo senhlalo, lapha sikhuluma ngobudlelwano obukhona phakathi kuka-Ezile kanye noVelevele. Isimo esihle, bangqebelekile, abaxabani, bayancokola bagcine sebephuza neziphuzo ezibandayo. Yize sithena abavumelani kodwa loko akusho ukuthi bayaxabana. Balingani bami nani bafundi, ayixabene. Namhlanje ngizocela ukugcina lapha, soqhubeka ngokuzayo.